Zihlobo ezinhle zenkosi sihlangene la asihlangene ngokuzobonana ngamehlo enyama kodwa sihlangene ngokuzobonana ngamehlo asezulwini amen sizolalela futhi ngezindlebe zasezulwini ngoba lezi ndlebe zasemhlabeni okunye kuye ukuthi kukhulunyiwe ukusuthola umuntu ukuthi uthakezwanga kodwa ngeindlebe zasezulwini akukho ongakuzwa ngoba uNkulunkulu usuke lobile ukuthi izwa wenze manje ke masihlangene la sisuke sizokhuluma ngolimi olungajwayelekile kulomhlaba ngoba sisuke sinezilo futhi ukuzokhuluma amanga sisuke sizokhuluma iqiniso sisuke sithi ushembe uNkulunkulu sibabale bonke size sigcine sithi unyazi luNkulunkulu unyazi luThixo ngezizathu ezithize eziphathekayo sisuke sizokhuluma ngeqiniso esisuke sidinga ukuthi uma ulalele ubusuku nemini uziqhenye ngokuthi ulandela ushembe ulandela uNkulunkulu amen sifise ukuthi wonke umuntu osuke khona ethempelini ezwe ngezindlebe ezikamoya ngeindlebe zasezulwini ebuke ngamehlo asezulwini ngoba amehlo asemhlabeni kuyenzeka umuntu mayibuka ngamehlo asemhlabeni ethi khona into angayiboni kodwa ebebhekile ngalele kodwa uthola ukuthi mawuthi ubonile nje athi angibonanga ngoba bebuka ngamehlo enyama manje ke sizocela zonke izinto zenyama uNkulunkulu ayisuse bese sinikeza izinto zonke zikamoya lezi zinto uthi mawuzwa ulalele ubusuzwa ngeqiniso amen leyo nto sicela kuphela sisuke singaceli ukuba nisikhonze sisuke singaceli nokuthi nisithande mhlawumbe kwesinye isikhathi noma nisithande nje kodwa manje izwe uNkulunkulu nisuke niqedile ngoba okubalulekile kakhulu ukuthi kuzwakale izinto zasezulwini ngoba uhambo esilihambayo asihambe ngoba singenazi indlela esingase sizihambe kodwa sihamba ngoba sisuke sihambisa izwi likaNkulunkulu njengobhombela ubhombela yikho indawo awukuthiwa akayihambanga kwezinye indawo efike shiyumaka ukuthi uhambile kwezinye uzokuthiwa uhambile uzokuthiwa udlulile uzokuthiwa udlulile ngakithi khona la adlula kuthiwa wadlula washiya ubhoko khona cabanga ubhoko lonke kodwa ngoba wayekade eshumayela eqoqa thina njengoba sihlangene nje lana nje sumhlaba samagumba angeke ngisho ukuthi amane mhlawumbe ngaphezulu kwamane amagumba ahlangene la ngoba sasiqoqa umnikazi nje ke sizelana ke ukuzolalela izwi lomemezayo lodwa ungakukhuluma okuningi ungakuthanda okunye uhlekise ngako okunye ukhiphe ku Facebook ukubeke ngendlela okubeka ngayo nako WhatsApp nako TikTok ukubeke ngendlela okubeka ngayo kodwa iqiniso elikhulu inhloso yonke leyo nkulumo ukuthi uphile amen uma uzokudlulisa ukunika abantu wena ubungaphilanga angicabanga ukuthi ukhona umuntu onganika ukudla abantu yena engadlile angicabanga futhi ukuthi ukhona umuntu onganika abantu ukudla okubi yena bengakudlanga njengoba uyidlulisa nje lento uyisa kubantu ukuthi abayizwe yonke ingoba uyizwile nawe wayithola ukuthi ifanele ukudlulela kubantu manje ke mawudlulisa kubantu udlulisa into ezobaphilisa ngoba ngicabanga ukuthi ukhona umuntu la ofuna omunye engaphili uma udlulisela kwabangekho ke la dlulisela kubantu ukuba baphile ngoba nawe uphilile amen sikhuluma ngemsebenzi ke kaThixo esimkhonzayo
onyazi lwezulu. Amen. Umsebenzi kaShembe ke ayibalwa. Uma ungathi ubale umsebenzi kaShembe kuphela isikhathi. Kodwa okukhulu yokusho ukuthi akukho okungaphezulu onyazi emhlabeni nasezulwini. Amen. Mase ngisho njalo ke ngiqedile sengingayiveza imisebenzi emibili emithathu ngingayiveza emibili kodwa unyazi alwenzanga imisebenzi emibili lwenza inqwaba imisebenzi ngingawuveza umsebenzi owodwa imisebenzi yenziwa unyazi owodwa inqwaba imisebenzi noma ngaveze 10 kodwa lwenzanga imisebenzi e10 lwenza inqwaba imisebenzi okukhulu okufanele kuzuzwe uwe ukuthi wena njengoba usesontweni uzweni yini ozophindela nawe ukini ufike uyizwe uyenze nansi into ebalekile ihlobo zika Thixo ngizocela ukukhuluma wodwa nje ke okwenziwe unyazi kwengaphezulu mhlambe we1,000,000 ngoba unyazi lisebenza imihla namalanga nasebusuku liyasebenza nje akalali ke futhi lo yaNkulunkulu ngiyadabukela wena owazi ukuthi uyalala ukekhalisa insimbi ebiza izingane ngo4 wena utshela ukuthi ubabulele uphumula kaphumuli loya kwathina sithi sikhona sibize ngo10 ebusuku hlale nathi kuze kushaya u12 sihleli ekhuluma lokho asuke efuna ukusiphathisa kona ngo12 emile la yaluza nje senyuka ethi nje yaluza shona lebuye ngathi ungena endlini ebuye uguqe kuze kube buhlungu amadolo uthulele uthi uyakudedela ngalesikhathi ekudedela uhambe uyolala uthuzwa ngo4 sebiza izingane hawu ulalwe nini la kuzange kulalwe manje ke lo nkulunkulu esimkhonzayo ke inqondo ukuthi akalali usebenza ubusuku nemini cabanga umuntu emesebenza 24 hours ubusuthi uzokhuluma umsebenzi yakhe ungayikhuluma ama-hour amangaki leyo msebenzi ngeke uyiqede kodwa into engizofisa ukuyikhuluma nje ngiyinike inhliziyo yakho bese ngikhuluma okuningi mhlawumbe kuzokuphilisa mhlawumbe uzokubulala vele emhlabeni abantu babulalana ngezandla babulalana ngemlomo babulalana ngeinhliziyo ukuzonda umuntu nje umfisela ukuthi efe usumbulele lo muntu amen khona inkosana ngeke ngakhuluma ngayo enkonzweni thizeni le nkosana yayisebenza ngaphakathi sebenza umsebenzi kaThixo sebenza komunye wemisebenzi ke eyayisebenza kuwo imizi yonyazi unyazi ke kunemizi engangathi uyahamba phezulu phezu kwegalaji nje elakhiwayo kukhona insimbi lezi ezothayelana ahamba phezulu kwazo ethela ukhonkolo yabona uma uthela ukhonkolo uzosusa ubeke lapha uthele phezulu kwiroof siyahamba ukuthi uyalungisa wavela wafika la kuphela khona uthayela wathi awuthayela wathona phansi wehle methu uyafika la phansi uyafika khona ama reinforce ami kanje mawuthi uyambheka lo mfana uvele hleke nawe uhleke ungazi ukuthi uhlekani yangena i-reinforce wawela phezu kwe-reinforce imile yangena yaze zophuma ngala yayibona le nto ihlungu kanjani uthi mekhuluma uthi ngakhishwa undodana kababa umkhombeduze nje ngelinye ilanga uthi mfundisi nangu wamkhipha kanjani uthi ngafika ngambamba ngamdonsa ungene i-reinforce ngala yaze yazophuma ngala yakheje inhliziyo inhliziyo bathi mabe ihlola odokotela bathola ukuthi ibaleke yaze yocasha ibonakala ibalekisa ubani ngoba kwangafanele ihlabeke inhliziyo i-reinforce odokotela bayikhipha lapha la icashe khona ingacasha yakhe inhliziyo wefuna uNkulunkulu ukusebenza ngayo mina ngithi ngiyambuza ngizwa ngabantu bethi lo umafavuka ngithi mina kanjani ukwazi i-reinforce yaphuma empani hayi manje la enzansi ekhwapheni ngithi mina ngivezele kuveza la iphume ngakhona ngithi naye msuveza la iphume ngakhona ngifuna ukubona la ingene ngakhona waveza la ingene ngakhona waveza la iphume ngakhona i-reinforce manje nayaphuma ngale wakhishwa ubani ngakhishwa uye kumkhomba ngekhaya indodana kababa usungaqedela ngithi wambamba kanjani umuntu ngambamba ngidonsa kanje wavela umkhoshula waphuma wasinda ngaleli gama lonyazi amen kuningi esingakhuluma amaNazaretha ngonyazi kuningi angazi mangakhuluma kona ningangakuzwa lokho engifuna ukukhuluma
kodwa okukhulu okonyazi ilokho okwaziyo nawe ukuthi unyazi lo uNkulunkulu sukwana lumbe nje esikhathini ezidlule yebo noma sengazi ukuthi niyazi kodwa ngiyafisa ukunitshela ukuthi enyangeni ephelile yayiphelile usibize nje ebusuku ngithi kwako 90 kwamhla 19 noma kwamhla kabani wasibiza nje ebusuku kwako 10 wathi gijimani ngaphakathi njengoba ngithi akulala wathi phuthumane enkantolo kusasa kuphuma isinqumo secala saphuthuma ngithi ababane mangaprocess kwaba yimina uNtombela kwawushozi ombhele sazo wesihlanu kuwe khona kodwa ngikhumbula abanye masithi siyafika lapha angizokukhuluma ke konke kodwa sathi sithi siyangena nje nampo ombangi yethu lapha nabo bayawahlanganisa amakhanjana hayi sangena ngaphakathi kwangena thina qala masithi siyangena sangena saphuma sathi masithi siyangena nje unqwana wahamba waya lapha lafika ijaji lamnika iphepha limnika iphepha elithi icala liphelile sathi sima ngomnyango sasiphambana nabo bengena bona saphuma sesiphethe umphumela sathi sihlangana labo nabo lapho babehlangana nomhlanganyana wabo icala lisekho amen mali ngaqala sengabe liqalwe nje ibona ngendlela zabo nabo ngoba phela umuntu emekhala ke nomsuthule wena emekhala yena uyakhala kodwa kahle kufanele kuba khona umuntu okhalayo manje ngoba siqedile thina amen sengidlula ke ngikhuluma ngemsebenzi yebandla ukuphila ukukholwa ukuthi kufanele mawufuna ukuphila esontweni phile kanjani ufuna ukuphila kwakho kufanele uphile kanjani mawufuna ukuphila kwakho kahle khona ungafuna ukuphila kahle kwakhe nombani ufuna ukuphila kahle kuyeke lokuphila kwemali lokuphila kwemali azizalwanga na imali into esiyithola emhlabeni into esiyithola manje futhi asilingani ngemali mawungasikala ngemali asilingani ngemali kodwa into ekufanele uyenze ukuze uphile kahle kwakho yeka amanga ave lihlalisa kabi uthando ayikho into ehlukumeza amanga ehlukumeza uthando emhlabeni edlula amanga ngoba mawunamanga noma ungenzani kusasa amanga engakubamba nje namhlanje ukuthi unamanga ngiphindi ngikuthembe impilo yakho yonke noma ngabe wenze njani uchaze uyabona nje ubole eDolfontein nje kufanele uma ufonelwa ukuthi useDolfontein ungasho ukuthi ulapha sethemba lethu ungakusho lokho ngoba kunesizathu esidala ube la chaza izizathu ke amanga othandweni maNazaretha ayikho into ehlukumeza uthando edlula amanga noma ngangena ibhazi efonini musuqamba manga ukuthi ubhuti kanti indoda ngoba uyazi ukuthi indoda ishiqinisa ukuthi ubani ufunani la kuwena ngoba ungazibona ungahleli kahle uthi awuhleli kahle emendweni indoda ayikufuni vala amafasini kanti unamanga azike ukuthi namhlanje mawufuna ukuhlala kahle emendweni nje noma ngabe ufuna ukulotsholwa kahle musuba namanga amen amen uzibona uhleli kabi uzuthi awufuna uma unomnakwenu uthi umnakwenu ukufaka isichitho kanti isichitha amanga nje kuphela abantu bazi kabi ukuthakatha kufana nasemndenini wazi ukuthi umndeni uyathakatha kakhulu uma uke wamdala emndenini kwazi ukuthi uyathakatha isifo nje esikhona kithina maNazaretha esibi esicela ukuthi uNkulunkulu asisize kusona siyanukwa mancane kabi amaNazaretha anganukwa kuthiwa yathakatha nongawazi umuthi nje ukuthi umuthi usetshenziswa kanjani make bakubone ngathi uyaphumelela sebekukhomba ngomunwe bethu uyathakatha meke wehluleka umuntu emndenini ngesiphiwo sakhe uyabona iphiwa ayifani yabona nje behamba ngale moto nje obona nje uhamba ngawo yedwa la hayi ngoba bengekho abanye isiphiwo sakhe anikwe sona amen hayi ngoba abanye bengayifuni le moto noma ngabe yipi le yakho kodwa uhamba ngayo wedwa yini ngoba uphiwe yona amen nomunye uzophiwe nya kudingeke ukuthi mawufuna le moto ubusuwazi ukuthi lo uyithole ngoba enithakathile aninawo nje amandla ngoba nithakathiwe
thakathwa uyena nawo nje amandla ngoba uyantshontsha lokhu nalokhu yebo khona lokho kodwa kumele uzikhuthaze emoyeni ukuthi anginayo into ngoba kungesona isabelo sami namhlanje ngizosithola nami kusasa kodwa namhlanje akusona esami mawuyinezelethe nje kufanele uvume wazi ukuthi lokho kunikwe uNkulunkulu ikona okukufanele namhlanje ungazi utshela ukuthi uNkulunkulu akasebenzi kuwena kanti uyasebenza uNkulunkulu kuphela ukuthi lento ufuna wena aqale ngayo yona ngafuna ukugcina ngayo amen manje yona into esihlupha kakhulu ukuthi sisuke sijahane ujaho omunye ukuthi ngoba sengithole lento ngoba usethole lento nami sengiyayifuna uthi usebenza unemoto ubungayibone yakho ubuka leya lo phambi kwakho ngoba ufuna leya awuyifuni lo hamba ngayo ngoba ujaha lo utalako iphiwo zabantu manazeletha asivume ukuthi azifane uyabona la khona abantu abanemali kodwa baganiwe khona abantu baganiwe kodwa bangenangane khona abantu abanemizi kodwa bangenangane abangenamoto banemizi igaraji nje umgodi ubeke kuyona ifenishe endala kodwa indakanayo isukumphansi yini isiphiwo sakhe sangalelo langa manazeletha asisuxoshana ngoba njengoba singazalwanga kanye nje neziphiwo zethu futhi ngeke zilingane isiphiwo somuntu sinjengeminwe iminwe eyakho yonke kodwa ilingane futhi noma ubamba into ayibambi ngokufana yonke mawungekho uthupha khulu uzozo uthupha khulu mawubheka mncane kuneminye kodwa mawubamba uzosithola isikhala sikathupha khulu ukuthi asikho nesikaciciki ubona ngazuthi mncane usebenzi nje uma uke wangaba khona uzosiza isikhala sawo mawusubamba ukuthi ucicika ukho yonke into inesikhathi sayo manazaretha ngakho ungazihluphi ngokuthi ukhona umuntu okuthakathile uma into kukhona imizi efile kade kukhishwa nasemaredweni kuthi wakhona ababulelene baqothana benzana yonke into ephuzwini lokuthi bathakathile ayikho lokho angisho ukuthi uthakathakekho kodwa kuyona into ongazitshela yona ukuthi mawungaphumelela yenzeki azukuthi njengoba ngingaphumeleli namhlanje kusasa ngizophumelela naye uphumelele kungithakatheni kusasa akazukungithakatha kodwa kusuba yona into ezodala ukuthi kuze kubulalanele ukuthi kukhona abangaganiwe abadangiganiwe njengoba ngithakathiwe ayikho lonto akekho nje umuntu ongathiwa akaganiwe nje ngoba ethakathiwe akaganiwe ngoba engafunwa izintombi noma yingoba engafuna ukulobola akaganiwe kanjani akafunwa intombi khona intombi engamfuna umuntu intombi igana umuntu oyithandayo isizulu sasithi intombi iqoma isishelisayo uma ungesheli wena uzothi uganiwe uyathakathiwe ungesheli ungenayo intombi othi uyayithanda uzothi uthakathiwe leyo ntombi ethi ayikufuna othe uyayithanda ithi ayikufuna ngoba umubi ikhona indoda embi angiyazi mina indoda embi ukuthi enjani angiyazi nje nabo nje bebeganile nje baganile basiganile bathi sibathe sonke kodwa sefana ngoba ayikho indoda embi ungazibona ungaganiwe hayi ukuthi umubi uwena ongayifuni intombi kuphela ileyo nto kuphela okuyiyona esuke kufanele ukuthi uyazi nentombi futhi asiganile nje hayi ngoba zizimbi yingoba zinhle kodwa into edala zingagani izona ezingafuna ukugana khona nofuna ukugana ongaganile awuphakamisa isandla ungitshela ukuthi awuganile ngani wasiphakamisa kuqala wasiphakamisa masinyaka nje hayi uzogana kuNkulunkulu uzokunika umendo amen kodwa into kufanele uyenze nje susu WhatsApp ongaqondile ngoba WhatsApp abangaqondile bona benza wena ungaqondi mawuno WhatsApp abakhuluma amanga phela uzokhuluma amanga nawe qonda nje uthula uthi tu njengojaji wesitimela uzombona umuntu ofuna umuntu oqondile akubantu abafuna ukuganwa kumina bangangenyawo zesongololo kodwa ngikwazi ukubakhombisa ngithi nanga ngoba hayi namkha ngisethembi lutho
Ngikhuluma iqiniso eliphindiwe. Baningi bafuna ukuganwa. Kodwa ngazi ngizobakhombisa abani ngoba nami cha ngisethemba lutho. Ayikho into elihlungu njengomuntu elobole qede. Ethe seqedile bese ezwa kuthumuka kuyajola. Ngikangeke ngathi ngifike kwenye indawo efundisweni bezingaka. Ngathi ngicela ukuza ukuthi ikuphi okubaluleke kakhulu ukujola nokugana. Khona uzokhetha into eyodwa, uma ufuna ukujola uphume kwabafuna ukugana, uma ufuna ukugana uphume kwabafuna ukujola. Ngoba uthi lotsholo ukuthola ukuthi umuntu uyagana, uyalotsholwa ngala uyajola ngala. Kungenzeka ukuba umjolo obalulekile kunomgana. Uthi umuntu uyafunda, afunda umuntu elotsholwa, uzothi elotsholwa, uyalotsholwa ngala uganile ngala ulungiselela umshado ngala uyajola. Ikuphi okuyikona okubalulekile? Ake niyibuze nje mhlambe nongiphendula ku WhatsApp. Nophendula kwabanye kodwa ngoba ngiwazi ukuthi uthintwa kanjani. Ngozwa ngabanye nje ukuthi nathi kuphi okubalulekile. Ngoba manje into ebhidliza umuzi, into ebhidliza imendo yabantu uWhatsApp. Uyabona nje ku WhatsApp wakho njengamanje. Njengoba uwazi kahle ukuthi WhatsApp nomuntu ongathandani naye manje. Mawucabanga nhlosono ihlosile. Ngoba indoda ingungumba. Indoda ihlaba ngenungu zonke, ayikho inungu yengungumbane engahlabi. Uma uWhatsApp nendoda ongeyone yakho. Nhlosono ihlosile. Mawucabanga nje kahle. Yini ekhulunywa ile ndoda engakwazi ukukhulunywa indoda yakho? Bafowethu, noma ngathi ngiyalizonda kodwa ngikhuluma iqiniso phambi kaJehova. Lento eniyenza i-wrong. Futhi lento ibulala ibandla. Ngoba ibandla likwazi ukuphila singaveli lezizukulwane. Lezizukulwane lezi esiyingane, inqondo ingane. Azizukwazi ukuvela mawenza ngoba lezi inhlangothi zombili zingaphilelani kahle. Asikwazi ukuvela lezizukulwane. Ngaleso sikhathi liyakhathala ibandla lizinzela. Abakhokheli nabashumayeli nabafundisi bakusasa balelela. Ukuze sibone ukuthi leli bandla liyaqhubeka kufanele sande lezizukulwane. Kodwa impilo esiyenzayo thina angiyazi kahle ukuthi inhlephi mawuyibheka. Ngiyafisa omama ke bengenelele. Kuyalekha kakhulu bomama. Ingane entombazana ke uyibuze mayifuna ukugana ukuthi lo muntu efuna ukumgana yini eyithandayo kuyena. Ngoba lezi ingane inkinga yazo zithanda i-status. Ukuthi uhamba ngemoto enkulu iRange Rover. Kufanele ngigane yena ine heater phakathi. Hayi lono hamba ngeQuantum ngumfundi. Imoto endala. Uyabona ingane ibheka ivelu. Ukuthi udula kanjani lo muntu. Ayibheka uthando. Uma eqhamuka onevelu engaphezulu kwakhe siyamiyeka futhi sifuna yena. Eke nifundise izingane bomama, ake nifundise nini kisineke. Niyazi umuntu uyakhiwa, niyazi ukuthi umuntu uyakhiwa. Umuntu akakhiwe ebusuku kuphela. Umuntu uyabunjwa. Umuntu uyabunjwa umbumbe umenze umuntu abe yilento ofuna abe yiyo. Amen. Yabona isosha. Umuntu akazalwe yisosha. Uyabunjwa abe yisosha. Aethe njengesikelephant phela uma waqhamuka la ndola lapha ngesisu ukudla uphila. Wakhiwe lo muntu ukuthi akabe nenhliziyo elindele noma yini, hayi ukuthi uzalwe nje. Uyabona uma ungathi uthi akusuma amasosha la nansi impilo lingasuma isosha ligibele emthini lilale ngesisu khona emthini. Ngoba wakhiwe ukuthi uma qhamuka into esindayo akenze nje. Manje ingane ngisho dokotela onesi bakhona la. Uma wena ngoba qhamuka isigulu ngabona manje setatazele sekubambela kwamancane.
eseketa nawe uyazi ukuthi njengoba efundiswe nje i-social work umuntu emelimele kufanele ngimbambe kanjani wakhiwe ayikho into ongeke uyakhe kumuntu ibe into oyifunayo ingane njengoba zilolu hlobo zingakhiwa zibe ilento nawe icabangayo njengoba ingane ziqomana zingami ingoba zingafundisiwe lezi ingane zifundiswe kabi uhulumeni wazifundisa ukuthi enze ukuthanda ekseni nantambama makuthi lala makuthi vuka makuthi khuluma makuthi thuka inhlamba makuthi ungenzi lutho zifundisiwe lokho azikhothwa umuntu namhlanje manje mawufuna ingane yenza into enhle uyakwazi futhi ukuyakha uyenzise lento oyifunayo uyabona ingane mayibuye emzini umzalo usuke efeyilile amen ingane nje yentombazane yagana yabuye emendweni umzalo ufeyilile amen ngoba ingane kanti ube yethula inkinga yasemzini iyethula kumzali ngesikhathi iyethula le yankinga yini oyishilo wena ingane mayethula ukuthi ilambile emzini umkhwenyana akasebenzi asikho isidingo sokuthi uthathe ingane utheyizela kwakudliwa la ekhaya ngoba mzukwana uyabona nje abantu abasebenzi inqwaba yabantu uyasebenza kodwa wena uthishakazi unesikazi nemali yonke kodwa ingane mayithi umkhwenyana akasebenzi kufanele ibuye izohlala la ekhaya ingane yayingayela ukudla emzini isho wena ukuyiyeleni yayiyela indoda amen yayofuna indoda azange sikhulume njenge-rice ngizwane ngiyikhetha azange ngisho nje ukuthi yodla ukudla izikushiye etafuleni ngathi ngiyayithanda kuphela mangabe ngisayithanda namanje kuphelele ukuthi akukho ukudla kuhlangene nje nokuthi ayibuye ingane ayize kini izothatha ukudla ibuye izokudla la ekhaya ibisibheka mina ukuthi ngiyayithanda amen mangabe wayitshela ke wena ukuthi ayihambele irice alikho ke kuphelileke izoziphindela emuva mawayilandela ukuthi nje ayizokudla la kwami izongiqedela amaplate awekho ke kusho ukuthi ayiphindele emuva ke ilungile kodwa ngazi ukuthi indoda izoyithatha waphela indoda imina yeza la ekhaya ngoba izofuna indoda kuphela isekhona ke indoda ngiyayithanda futhi namanje kuphela ngilambile kodwa futhi ayikho futhi ithuna lendlala ngizosebenza kusasa amen akusho into bangasebenzi namhlanje nje ngeke ngiphinde ngisebenze cha ngizosebenza kusasa mhlawumbe umsebenzi wami ulele engqondweni uNkulunkulu akawuvezi mhlawumbe umsebenzi wami ulele kuwe wena ozofika ingakho ngeke ngithi kwabanye wemakhosana uma ingane uyifice ingekho kwivirgin ungaze wayala uyalela ukuthi ayikho kwivirgin ngoba mzukwana uyikhetha uzange uyibuza ukuthi uvirgin uma usuyithola ingekho kwivirgin khuluma ngothando wena wathi uyalithanda kuyo angithi ayiphumile ihlo lalikhona phela ukuthi alisekho angisayifuni lebusweni iseyiyona unomphela asikho ke isidingo sokuthi mayingekho kwivirgin ubusuthi angiyifuni ngoba ayikho kwivirgin ivirgin ibinani izohlala isikhathi singakanani le virgin impilo yayo yonke lengane ehleze inekhono lempilo elingaphezulu kwale virgin lengane izokuzalela ingane ezizophila zihloniphe isebenze kahle ezinesabelo esihle emhlabeni ngale kwale virgin lo nkosikazi uzokondla wena ungenalo ikusasa lakho liphela lempilo kodwa elakhe lizoqhubeka akondle ngale kwale virgin angisho ukuthi hambani niqosha phela kodwa mawusuthe uyabamba wakuthola kungalungile kuthatha usathi ubheke okunye ngale ukuthi yini enye ngale kwalokhu ongiluzile la phela hamba ufuna inkomo zakho ke mawukhiphile eza virgin hamba koyifuna nawe ke mkhwekazi sikhiphe ngophela wefilo ukwelusa sikhiphe phela kungabi nambango lokho ngoba kuzoba inhlamba kule ngane
ukuthi ngakuthola unje kodwa ngakhokha kanje. Ngoba njengoba kukhokhelwa nje vele ingoba kunombala, inkomo enombala le kuyiyona ekhokhelwayo. Manje ke ngiyayifuna umbala wami engawuhambisa ngephutha, awubuye wona, kodwa cha ingane sihlale nayo. Amen. Ngana sihlale nayo impilo yonke lengane izongizalela ingiphilele, ingenzele zonke izinto ezinhle edlula lento engayificanga. Angikukhuthazi ukuthi umuntu emethola intombi bese ethi ngithola intombi engekho virgin bese ekhiphe ephepheni. Cha, angikukhuthazi. Okwenu nobathathu noma nobane. Wena nentombi nomakoti wakho noyise nonina kuphela. Nikufake phansi kwenyawo bese nikhuluma nibuyiselaneke izinto ezayiqondene nalento bese niphila. Uma ingane ibuye emendweni nje umzalo failile. Amen. Uma ungafeyilanga ke uxoxe ukuthi kwenzeke kanjani ibuye emzini izofika la kusixoxele nje umlando ukuthi yini eyidala yabuya. Ikhona yona ngiyayazi. Njengengane egane isitabane nje kuphoqekile ukuthi ibuye. Phela ngithi ayofuna indoda, ngithi sengishilo ukuthi ayofuna indoda. Amen. Ayifici indoda kufanele ishonile. Kom, buy. Ayikho into ozoyenza phela ngoba into kade uyifuna lapha uhlulekile uyitholanga. Ufuka wathola udadewenu lapha. Manje kusho ukuthi ke kuyaphoqa ukuthi emehluleka ke ukuthi ngelinye ilanga ngabe intombazane ngelinye ilanga ngabe insizwa. Usho ukuthi ke hayi ke buya kwena wawuyofuna insizwa. Kodwa konke lokho kumele kuhlalelwe phansi abazali bakhulume ukuthi njengoba kunje kufanele kwenziwe njani. Kusho abazali bomfana bethi hayi sihlulekile mlingani okusho ukuthi ingane ungakubuyele naye emuva kuyocabanga kabusha. Ngoba yikho into esizoyenza phela asinakwazi ukuthatha umunye simfake lapha. Sinakwazi kwenza lutho. Kodwa kumele kube into ahlelelwa phansi. Ingabonakala ingane isila kungazekanga ukuthi ibuye kanjani emzini. Ngoba noma ngabe ifelwe uma ibuya nje emzini izala ube khona umlando ukuthi sikhulumile lapho ukuthi ingane ifelwe mkhwenyana. Ayangamthola umuntu ozoyingena. Kumele yenze njani ke? Ino 19, ino 21. Ubani ongahlala nengane yomuntu ino 21 ingazungenwa umuntu la ekhaya. Ingahlala isikhathi esingakanani mawucabanga. Uzogcina usubona kukhona abazo driver le moto yengane yakho la. Ingane yakho phela ishi 4x4. Abafuna ukuyidriver le moto yasendlini, bazoyidrive esemnyango. Okusho ukuthi ukuze kwenzeke lezi imoto driver zombili akuphuma udriver la endlini. La ekhaya. Uma engekho udriver ekhaya uzodriver lezi imoto zombili, usho ukuthi uzodriver ngaphandle. Kodwa kube khona okuzokhulunywa. Ingane uma ibuye emzini, umzalo ohlulekile. Amen. Mawungehlulekile uchaza ukuthi iziphi inyathelo wazinyathela ukuthi le ngane ingabuye emzini. Nena nonke imphume phakameni. Ngokwehlulwa babona abefuna lemithetho mangethwase Nkosi yami angibe mushaye moyeni ibafuze abangwele awabase useni bakho. Manazaretha ingcwele ayikho into esiyisebenzelayo ngaphandle kohambo lwasezulwini. Amen. Uthi omunye umshumayeli mfundisi kwake kwathi ngelinye ilanga inyanga yezulu kufanele ingene ethempelini
ngikhuluma ngokona amaNazaretha mangithinta inyanga yezulu ngikhuluma ngesono. Uthi inyanga yezulu ukona akusikona ukuthinta kuphela nokubulala nokuhamba isono nangokukhuluma nje ususenzile isona usangena ezulwini. Wena ungazitshela ukuthi uNkulunkulu usekhona eduze kwakho kanti uNkulunkulu selihlukene naye wonile. Ungamuzwa ke izwakalike mephuma. Uzitshela ukuthi usenaye kanti usekushiyile usehambile. Wanyiswe yini? Wanyiswe lo liyahlamvu nje. Olukhulumila kangalithanda. Angikwazi noma ngikuzwa kufuna ukugandelana ngikuzwa kufuna ukufika kanye kanye. Ake ngikhiphe lokho. Uthi ke umshumayeli yake yathi inyanga yezulu ingena njengoba niyazi ukuthi inkosi ingena ngo-5 ngezaphethi. Uthi ke esikhathini esiphambili senyanga yezulu kwakumiwa lapha ematsheni kulindwe lapha esangweni kulindwe ukuthi kukhale insimbi keqe kumenyezwe ukwenziwa zonke lo mcimbi leyo esuke indulela ukufika kababa. Yenziwe yonke lo mcimbi kungeno ngaphakathi. Kushawu 5:2 sekudingeka kungene ubaba. Ebese ngangeni 5:2 1 o'clock engangeni 5 past quarter past akangeni 20 past angeni inyanga yezulu. Kuze kuthi ngwapass bese yangena. Mayingena ibisifike ithi maNazaretha njengoba nibona ngingafiki. Ngiyayinqampuna ke le ndaba umuntu okwazi ukuxoxa kahle yena kodwa ngisuke ngiveza isithombe nje sokuthi ukulahlwa akusikona ukwenza kuphela nokukhuluma kuyakulahla ezulwini. Amen. Uthi ayisithi inkosi njengoba nibona ngingafiki. Ngithe ngiyaphuma eminyango ngizethempelini. Ngafica ingilosi ezimbili iziguqe esangweni eminyango. Wathi uyavula iphumela ngaphandle bese ehamba esezethempelini wavela wafica ingilosi ezimbili iziguqile. Uthi lezi ingilosi zase zithi njengoba sithunywe kuwena baba. Sithunywe ukuthi asizokulanda. Uyohlulela umuntu ezulwini ukhona umuntu ongafuni ohlulelwayo kuthiwa kangene ezulwini kodwa akafuni ungene ezulwini. Manje kwasekuthiwa kuzolandwa inyanga yezulu ngoba iyona umehluleli. Ithi inyanga yezulu ngihambile ngibuya khona. Ngithe mangithi ngiyafika. Ngafika lo muntu ngamthola ukuthi uneminyaka ewu65 umdala iminyaka ewu65. Kodwa inkinga akakholwa. Kodwa usejiwe lapha uyadedela kuthiwa kangena akafuni ukungena. Ibhuku lakhe malibhekwa linasono. Yazi le ndaba ukuthi khona umuntu ongakholwa ongenaso isono. Nama ngikwazi ngazi ukuthi umuntu ofanele ungabi naso ni Nazaretha. Umuntu ongakholwa angizitshela ukuthi ukhona umuntu ongakholwa ofanele ukungabi naso isono. Ngoba bakhuluma noma yini benze noma yini ngesikhathi abasithandayo. Abagcinisa abathi abenzi lutho. Kodwa loya kwathi wakanaso isono kwathiwa kangene ezulwini wenqaba. Kwase kuphoqe ukuthi kuzolandwa inyanga yezulu emhlabeni. Ithi inyanga yezulu ngithemba ngifika mfica no65 lo muntu. Ithi nama ngithi ngiyalibheka ibhuku lakhe ngithi ibhuku lakhe ngibheka isono uthi nama ngisithole isono egameni lakhe ebhukweni lakhe. Kodwa mase ngithi akangene ezulwini akafuni. Ithi ngase ngidlula sengiyobheka elinye ibhuku. Mengwabheka amabhuku ngalithola elinye ibhuku linegama lakhe. Uthi leli ibhuku linomusho owodwa okhuluma ngalomuntu. Lo musho uwodwa uthi lo musho wodwa. Lo musho uthi uma uShembe enezulu ngeke ngingene ezulwini likaShembe. Kusho ukuthi lo muntu uma ubheka wayengakholwa ukuthi uShembe uNkulunkulu. Futhi lo muntu kusho ukuthi wayeyiphika indaba kaShembe. Ezwa sithi uShembe uNkulunkulu weMaNazaretha. Ungakujaji kakhulu ukutshela umuntu ukuthi ongakholwa ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ngoba ukuthi uShembe uNkulunkulu kusho wena ngoba usuku nesizathu. Umuntu ongakholwa akulula amukela ukuthi uShembe uNkulunkulu engenaso isizathu. Kufanele kube khona nakuyena isaga esizomkhombisa ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ebese kwazi ukuvumela. Uma uvela uvimba umuntu lapha ukuthi uShembe uNkulunkulu uzothi umuntu yini le.
lona wenqaba njeke wenqatshiswa ukuthi uthe ushimba uNkulunkulu useyaphika ngimazi ukuthi udaba lwalungakanani waliphika mase efike ezulwini uvinjwa yilo muntu nje uthi wathi ushembe ngeke ungene ezulwini lakhe ingaka ungangeni ethi nginga ngezulu ngimthethelile ngathi akangene wesengenake ngoba sekuqulwa indaba yalomusha manje ke nawe zibheke ungazitshela ukuthi uzothi usenawo ushembe namanje mhlambe kudingeka ukuhlambuluke kabusha enhlizweni yakho ukucabanga okwenzile usukholwa ukuthi kungako okwenzile usukholwa okwazi ukuthi akulona iqiniso na ungabheki umuntu ngoba umuntu akekho wazomunye ukuthi wone kanjani njengobela wena ozaziyo ukuthi wone kanjani njengobula uma kuthiwa hamba uyokhuluma noNembeza wakho wena ufanele uyohlambuluka ngokuyiqiniso ngaphakathi kuwe ukuthi inkosi ngiyazi ukuthi ngike ngakudala ukufa komuntu kanje umuntu omunye bulo yimina kanje imina engaqhuquzela ingane kuyo umuntu ukuthi ayikhiphe isisu imina engaphika ingane ikhuleliswe yimina ngayiphika lengane yazi yaphoqeka ingane ukuthi isikhiphe isisu kodwa mina ngaphika namhlanje ngenhlanhluthi uzozitshela wena ukuthi ungcwele ngoba wazi ukuthi awuzange ukhiphe isisu kanti lesa sisu wasiphika saphuma lapha salotshwa kuwe skiphile ingane isisu phela usiphikile ibizothi sikaba amayidlula kuwena ngoba yazi wena wasiphika wena uma ususiphikileke uthi ingane ayithe sikabani yaphoqeka ingane ukuthi ihambe istrain mayisi strainileke iqala likabani mawucabanga nje ukukhathe wena ubuze wena elikaba mangelone lakho ingane ingeke isikhiphe isisu kuba uyigonile ukuba ingane uhambile wayihambela zonke indlela ebeyifanele waya kubo wovuma noma ungenamali vuma mkhwekazi wami ngiyavuma mina engequthi ngolwala ekhaya umehluko ukuthi anginayo imali kodwa isizwe sami uthi wethukwa ubhekele kodwa kube kwaziwa ukuthi ingane ikhuleliswe ubani ngoba manga nawo kakhulu phuthe lenzayo inhlanhluthi asikho isidingo sokuthi uthi unonkosikazi omdala ugana omncane ubusulahla omdala ngencane khona amakhosikazi angasazazi ukuthi namadoda noma wanawuni ngoba wena wathatha omncane walahla omdala angikwazi lokho uma ukubheka ukuthi makuthiwa yezulwini ungafike kukufake eniloko ezulwini zingane zikaThixo ayikho into esiyisebenzelayo lemhlabeni ngaphandle kwezulu imali noma ungebe nayo uma uzongena ezulwini ngicabanga ukuthi ayikho into edlula ukungena ezulwini angizitshela impela ukuthi ikhona into onganginika yona ungithengele ukuthi ngingangena ezulwini mangithole yona angikhumbule leyo nto kodwa kudinga ukhande wena uwedwa ukuthi inkosi uma ngingena ezulwini kuyobe kwenele yebo siyakudinga okuningi okufanele senzele kona kodwa nginilinganisa ngeemoto nalokho siyakudinga sibe nakho ukuze sikhuthazeleke ukuthi ushembe uNkulunkulu kodwa uma ungenalutho uhlupheka ulandela ngemuva kuba nzima kuwena kube ngathi awubambile ngempela ukuyibona kona cha sibambe ukuyibona kona kodwa soze salingana kulinda ukuthi imoto noma zingazinto zonke kukhona ezizowashwa uwe nawe ube uyiNazaretha uwashela amanye amaNazaretha futhi uma uyiNazaretha akudingeki uMnazaretha oyingcwele ubuke iNazaretha lihlupheka ibikhona indlela yokulisiza ma uyiNazaretha nje akudingeki ubuke iNazaretha lihlupheka ube uzibona ukuthi ungalisiza akufuna ulale kabili kwakho wesuthi nakathathu kube kukhona iNazaretha olubona lilala lilambile kabili nakathathu melambile umuntu hayi ukuthi usuke lambe ngoba ethanda usuke lambe ngoba engakasitholi isiphiwo sakho ukuthi athole lento osuyitholile kufana nokuthi makwenza ngoba uganiwe uthola umngakhe engayitholi ingane ukuthi awumfuni ngoba akayitholi ingane isipho akuyona idemand ingane isipho
futhi uma ethola ingane zamantombazana akusho ukuthi uyena othola ingane zamantombazana, hayi, never. Wena odeliver ingane zamantombazana kwi-continue lapho kulayishwe khona ingane. Labantu bahlala ingane, bahlala nengane nje temporary time, inyanga ezu9 kuphela. Thina sihlala nengane inqwabe, ingane engihleli nazo mina inqwabe. Imine ngikhona engigcina ingane inqwaba. Nginganika abawu10 lela. Ingane nje sihleli nendoda, umuntu osifazane temporary time 9 months kuphela. Make kwawu10 we ukhala vukuhla negijime bonke odokotela umeke wadonsa 10 months. Ngoba uyabona ukuthi nje lenyanga yeshuma kuseyona nje eyami. Mina inyanga ebenkade ngivuma ukuthi ngizomgcina yona ile ngimgcinele yona ilezi inyanga ezu9. Kodwa thina sihlala nazo size sife nazo lezi ingane. Maweswele nje la uzoyibeka khona uyisishimana uzufe nenqwaba yonesi nodokotela. Amen. Umuntu wesifazane ngahamba nje ngaphethe lutho ngoba vela kanikwanga umuntu lutho. Akanikwanga umuntu lutho uzohamba ngaphethe lutho. Kodwa wena uhambe nenqwaba. Uma uthi umuntu wesifazane uthola ingane zamantombazana ayikho lonto, wena odeliver iqanda lentombazana. Ngithi siyavumelana ukuthi sihlala kuwe uyaphika lokho. Uyavuka. Uma usuyihambisa lapho uhambisa intombazane namhlanje nakusasa naphambi kwakusasa uzothi loyo ozala intombazana. Uhambisa umfana wena kwafika intombazane lapha. Ayikho lonto. Uwena ophethe amantombazane isiwohlo samantombazane sihambiseke. Musa ukukhala ngokuthi ukhona umuntu wesifazane othola amantombazane kakhulu, wena ubufuna umfana, cha. Ongenani ungahamba uyoshisa impepho kini uthi baba mkhulu anishintsheni lo phambili makuyintombazane nimbuyisele ngemuva ke nihambise umfana. Kodwa hayi ukuthi intombazane umuntu wesifazane ungathi uyena ophethe amantombazane ayikho lonto. Ngakho kasibe nakho lokho kukholwa ingane zikaThixo ukuthi sisebenzele izulu. Musa usebenza ngathi usebenzela umhlaba. Sisebenzele izulu sonke. Iqiniso libe khona emhlabeni nasezulwini. Yekani amanga othandweni. Mawungasushintshe nje namhlanje uzalwe kabusha. Ucishe lamafoni angafanele efonini yakho. Udedele mangabe unamafoni amabili gcina wona. Musa ufuna ukugcwalisa ikhadi lonke kanti ugcwalisa impuqumpuqu yodwa. Makwenzekileke uganwa noma wagana kanti kade unazo lezi ithanjwana zakhe ephetayo. Wanedwa umthola umuntu omfunayo zisuse phela masinyana. Ungasafonelwa umuntu nje ushintshe ngisikadi uthathe ikhadi la umuntu oganene naye kuphela. Ubuso umbekezelela ke ngoba kaze ufika nalento ithandayo namhlanje. Mbekezelele ngoba lento ithandayo akayiphethe yonke namhlanje. Uphethe yodwa nembili nentathu kodwa izolandelana. Ayizufika ngalesikhathi osithandayo. Musubona ingane yakamakhelwane isise university ubusufisa neyakho ibe se university. Izoya kusasa mawusulungeliwe nawe. Manazaretha angazi ukuthi ngingenza kanjani lento engiyicabangayo ngiyikhulume uyigcine ngoba hleze embili entathu ngakugcina ngakukhulisa. Sisebenzele izulu ingane zikaThixo. Ayikani ingane zamantombazane kodwa nina abazali siboniseni ukuthi asikhethe umuntu onjani. Mayingane ikhetha ukufunda isugana. Mayikhetha ukugana ayeke ukufunda. Ngoba lezi zinto zombili ayihlangani. Ukufunda nje uthi uthisha nhloko ubuso uzogana kuyaxabana ngoba usuke ejolo uthisha nhloko. Ngoba ngazi ukuthi njoba ngisho ngithi angazi ukuthi kupho okuphambili ukujola nokugana. Ngoba mawufuna ukujola yeke ugana ke sebenza kujoleke uzeke ukhathale makuthi kuyakhathala. Bese kuyikhatha ufuna umenza ngoba ngeke ukuhlanganise kokuthathu. Ngeke ukuhlanganise kokuthathu. Yabona nje ukuhlanganise kokuthathu nje azikahle ukuthi linye ilanga sashayisa lesitimelo sigibele.
masishayise lesitimela sigibele kulindele ukhona uzongena enhlabathini. Wenzeke ngoba wazi ukuthi angiboni kodwa hamba babhekisise la eseluleni sakho ukuthi umuphi ozomcisha. Hamba nje uye wedwa lapha mawunemoto hamba emotweni uthi imuphi engizomcisha. Ngoba kufuneka beyedwa ukuze uphile. Mabe babili yakho blue uye enhlabathini ngelinye ilanga. Kuphike lokho. Uyabona kulabo abaningi abahambayo bebulawa, ababulawa umkhuhlane. Laba nje abafayo bebulalana, kukhona ababulalana ngoba kukhona lezizathu. Sokuthi ngithe ngiyafika ngafica omunye. Angikhumbule ukuthi khona indoda ekwazi ukubekezelela iphimbo wema. Alibekezeleleki izithandwa zami. Elinye iphimbo. Indoda ilifunda iphunga lendoda lendlu. Noma ngabe uyawubhema ugwayi make yawuzwa nje ungabhenyiwe yona, qala ukushisa okukhulukayo. Manje lento ifuna uyazi empilweni yakho ukuthi ayivumelekile. Musuhlanganisa into engahlangani. Bonisana izingane zamantombazane thandwa zami. Musukhethe omunye umfana ubusuvumelene nomunye umfana. Ngoba laba sengiyagcina mandanga lethu. Laba sibakhetha ufike ngivumelane naye. Ngiyakuthanda uninyewe izinto nezithi nabosobuhlobo kuningi kokuthanda intombazane moyithanda. Mothana intombazane kuningi. Intombazane ufika ukuthanda ngisho unyawo nje ukulibona nje. Mawusumthanda umuntu uyakuthanda. Khuphuke nesitho. Gcinela kugcina khona agqokile. Udlule ubuhle ebusweni. Kodwa ikhona into ongakwazi ukuyithanda, ingaphakathi lakhe awumazi ukuthi unjani nengqondo. Okuyiyona ekuhluphayo ke usumthanda ke. Unamanga, uma ke wanamanga noma ngawubumthanda kufa lonke ithemba lakhe kade ulibeke kuyena. Ake nihambe niyofundisa izingane. Bese ikhetha ke lo. Kanti wathi omunye baba bahlanu. Abamthembisile ukuthi bayamthanda. Ayingabe intombazane phela ngiyayithanda nalo uzoshethu uyayithanda wona. Umuntu osifazane akanalo uthando. Akanalo uthando niyangiphikisana. Umuntu osifazane uyatshelwa ukuthi uyathandwa akaze atshele umuntu. Makukuthi unalo uthando awungitshela ukhona ongangithanda. Awungitsheleke mawungithanda uzongitshela nini ukuthi uyangithanda. Awungithanda kodwa mina ngingadabula kabili ngofike emotweni ngikukhombe. Umuntu osifazane uzwa ngami ukuthi ngiyamthanda. Phelile usiyangithanda ke naye ngoba kusho mina usiyavuma ko asambe ngimbambe ngesandla sengimsala ngithanda khona ngeke ngibambele ngiselethanda khona ngoba uzwa ngami ukuthi ngifunani. Ilaye ke la ngiyakuthanda. Nalo eqhamuke sengihambile ngiyakuthanda. Ayizusho lutho phela isumphikisa umuntu emethu uyayithanda. Nalo yafika ngiyakuthanda. Beze bebe bahlali bebe ngaphezulu. Sekufika uJulayi ke sekufanele siyokhetha. Sekufanele ahlungeke ukuthi uzochawula abantu. Kulo 5. Hayi ukuthi ube uqomile kodwa umthembisile naye wawuthanda lo muhle unemoto lo mpofu lo usina kahle lo shakathi isigubhu lo uhlabelela kahle lo ufundile thisha ntoko lo khona wayeke omunye ukhona wayeke omunye umyekela ukuthi uyime wayeke ikhansela wayeke uthisha wayokhetha imeya yabona ukuthi asile ulobolile uthisha ufuna kuyohlanganiswa manje sekukhamuka imeya nemoto za isikhathi usefuna ukungena emotweni yemeya naye akade wamiyeka uthisha saphela isikhundla semeya uphile khona ay kodwa uthisha namanje ukunokuthi eyeke uyakhuphuka uyoba umhlolo othisha manje imeya isiyavota nawo lapha phansi siyathetha nayo sisha itoyitoyi imeya sibhidlikile yini ukhetha istatus somuntu mase bekhethwe sebe u5 sekufanele ukuthi ethathe lo enede emthathe lo uzothi kuphakathi ashode phela uzoshoda ngashoda ngakho kuqhamuke lo wesine esevutha nemoto ezintsha abona ukuthi ngazibambezela ngathatha lo nemoto eyodwa lo usemba ngemoto ezimbili ezintsha miyeke ucumele kulo nemoto ezintsha
Uyabona ukuthi ilento engithi ake ukhombisa ingane ukuthi ithandane kumuntu okungapheli, hayi ukuthi ithanda into ephelayo. Ingakho lezi ingane eqoma ebusuku nasemini, ngoba iqoma emini imkomelo okunye, ebusuku imkomelo okunye, emini imkomelo okunye, ngoba yazi ukuthi ithandane kumuntu. Ake niyifundise. Amen. Amen. Manje ingane ingaqomi kahle azi kahle ukuthi wena mzalo oluzile. Manje ingane fanele manje ingane zikutshele mayizogana ukuthi ma kulo July ngiyagana. Ngogana bani? Ake ngihlale manje ukubalisa. Hlala nawo phansi. Ikubalise wafika umfana wakabani, wafika umfana wabani. Angani noma ngithi abafana noma ngithi amakhosana, kodwa mina ngithi abafana. Thina kwathiwa ziyinsizwe. Nina nibizwa ngabafana nina la ngemuva. Umfana wakabani, umfana wakabani. Mina umfana ngazi ukuthi ilo selusi inkoma, ngazi ukuthi khona ibhunge eliye kwanqa ukuthiwa lumfana. Umfana wakabani, umfana wakabani, umfana wakabani wathi. Mkhethise ke, hlala naye phansi. Ya wena ubona ba nangu umbona ngani? Ngimthanda ngoba unje. Umthande lonto noma umthandela imfundo nje azi ukuthi ngithandela ukuthi ufundile futhi uyahlonipha futhi unje ugcine lapha. Ungakufuna kanakho. Ngoba kanakho hleza khona okwakhe ifa. Mthande nje khona eplane ubuswazi ukuthi konke akazoba nako sizokwakha naye. Ngoba nawe uzofika nelakhi ikhono lengqondo yakini, nelakhi ikhono ophiwe lona, bese nizobhilida okwenu okuyikona ozoziqhenya ngakho. Amen. Amen. Ngeke ngidlule ngoba nesikhathi siyashaya. Kodwa kona kuhle ukukhuluma ngento ephilisayo. Kakhulu la eGoli ngimfushane kakhulu, noma ngifike ngokuthanda, angazi noma unqondene naye. Fike ngokuthanda kamkhabela. Ma uthanda ngibe khona azi ukuthi uthande kanye nomkhabela. Uma ukade ungathandi ngibe khona azi ukuthi uphambanile nomkhabela. Kodwa ke bengeke ngifike engavumile. Amen. Amen. Engikukhulumileke ngiyojabula uma kuniphilisile. Kodwa engikwaziyo ngeke iwashi liphele. Iwashi liyaphela ukukhuluma okungapheli. Mina ke ngikhuluma noma ngingedwa. Mina ngishumela inkonzo ngiyiphathe ngeSabatha kuphela. Mina nasebusuku ngiyiphatha noma ngingedwa ngiyiphatha, ngahlala ngiyiphatha. Mina ngihlale ngiphefumula inkonzo nje. Ngoba hayi ukuthi ngize ngihlabelele manje ngathula nje ngangedwa bese kuvele kufike ukuthi inkosi umhlaba unje ungalunga abantu mabengase beba amaNazaretha bonke. Inkonzo leyo. Umhlaba ungalunga mangase kube khona indawo nje la eSouth Africa okuthiwa amaNazaretha yodwa, noma ngathiwa iZulu Natal kuthiwa amaNazaretha wodwa nje la kubusa khona uShembe. Bonke abantu bephile ngobuNazaretha njengamaSulumane. Ebese ngithi kungalunga. Kodwa ngoba umhlaba usuwabheka phansi, inyawo sezabheka phezulu, ngeke sisakusho lokho. Kodwa nje ngihlale ngiphupha nje into enhle njalo ngabantu abamnyama ukuthi inkosi angazi ukuthi singenza kanjani ukuthi umhlaba uphile nobuNazaretha. Ngakho ke izingane zikaNkulunkulu, uNkulunkulu usiyayibuyisela inkonzo. Ngithi ngiyayidlulisa ibuyise. Ngithi ngiyayidlulisa ibuyise iwashi litha iphele. Kodwa ngokwazi ukuthi kade ngagcina ukuthi angiyidlulisa ngiyeke ngizoyikhipha ntambama. Ngikhipha ntambama kusasa nina nozwa ngendaba. Ngizothini ngoba uyagoqa umniniyo manje ngithi ngiyadlula uyagoqa. Ngithi ngiyadlula uyagoqa ukusho ukuthi sisalela inhlalisulu. Kodwa ke nina ziphatheni kahle, umuntu ofuna umenda kende. Into ongafuna ukwenda cha ungayihluphi njengokuya emzini. Ungale nje ungqubuleke kuye emzini, uma ungafuni iyeka abaningi kabonta yini. Abantu besifazane nje inqwaba, asikho isidingo sokuthi uyompintshe emendweni uma ungawufuni. Uma ungafuni nje hlala kini ubu antu angenhla uzufe. Ungafuni ukuyothatha u14 kanti wena ufuna ukuba antu angenhla. Ngoba lo 14 uma ungasenali ikhaya lo 14 uzogcinishone phansi. Yabona lokuthi ngifuna ukulotsholwa kodwa mina ngingafuna ukugana.
ayayayayaya kwi-stress esikhulu esilumisa ngisho inwele esekulobolile umuntu ngobala kusetshenzwa namhlanje kodwa ukulobola ngobala ekulobole nabazali bayabiza babizi bathoza mhlolo ngathi khona la ithathwa khona imali 84 wena ijikjela omunye uke walotsholwa wathi lo mfana ngaphezulu ka300,000 mfundisi wathi intombazane ithe ifuna umshado omhlophe uhambe nowezulu ifuna amabhasi amabili azoqeda abantu bethempeli lonke uthi yafuna zonke izinto eziphezulu mfundisi ube ngathi ngisathe ngithi ngiyakhuza wathi bazongihleka ethempelini hayi uthi ngase ngakhipha konke mfundisi manje mina vele bemangale kumina ngazi ukuthi manje ubona nje nami sengiyinonyana nami umangalo kumina konke kufuthumala emzimeni ukuthi ngici ukuthi kodwa lengane iyayicabanga nini abazali uthi sengithi uthi sesishadile sawushada lo mshado omhlophe kade ufuna sayenza yonke lento ngawathatha amabhasi amabili kade wafuna agcwalisa bonke abantu bangakubo uthi seshadile ngawavela wahamba wasebenza ngathi ngisebenza ngala nje ngimuzwa wathi usesemsebenzini ngathi ngiyambuza usebenzelani ungangitshelile hawu wathi ngangasho ukuthi ngilobole mina mawe ungafuni na ungamlobolanga lapha lesekhona uyabona bese ekhuluma kanje nje akukho kunye sinqelisa amawele ngeke ushade kangaka ngeyindle kwenkulu kanje ubuso uthi indoda mayisithi musu usebenza ubuso uthi hey ngangasho ukuthi ngilobona ngithi mina usasebenza khona lapho la wakhanda khona le mali uthi ngithi khululeka ke qhubeka usebenze omunye wakubona ukuthi isithutha wawungeke uvumi uthi ngaleso sikhathi abakuba abakhiphe lutho uthi ngisho umemulo bathi bayamulisa khokhe yena ngakhokhe ngaze ngakhokhela ngisho umemulo ingakho ngithi bayabona ukuthi isithutha ngoba vele uyasebenza qhubeka ulobona hamthatha omunye ngoba uyasebenza amkhande enye imali ukhomba omunye lona nje khohlwa uye ngekusaphinda umthola wahamba nawo leyo mali uthi more than 300,000 manje ngakho ngithi angazi kahle ukuthi kuthandeka umjolo noma kuthandeka umsebenzi noma kuthandeka iWhatsApp noma kuthandeka ibhande elimnyama noma kuthandekani angisazi kahle hle sengithithekile uNkulunkulu abusinikizwile akuvaleliswa angikwazi ukuvalelisa kule nkonzo ngoba vele ngisuke ngiyinqamula angikwazi ukuthi ngithi nakha cha fanele vele ngiyijukule nje ukuze vele kuzwakala so hlabelela isihlabelelo 203 uNkulunkulu